It's Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the young at heart. It's 7 minutes before 6. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lwakho namhlanje bamba sengiyavala. Ngivumela ngikufundele ivesi elilodwa encwadi kaMatthew chapter 4 verse 1 khona uJesu waholelwa ngumoya ehlanu kubalingwe nguSathane. Ngicela ubambe lento ungakuvumeli ukuvela kanti uNkulunkulu sakufihlile ungalenzi iphutha lokuziveza wena kanti uNkulunkulu wakho usakufihlile. Lithi iBhayibheli ngaphambi kokuba uJesu oqala umsebenzi wakhe wokuphilisa abantu nokulapha abantu emhlabeni, he had to go to the wilderness for 40 days and 40 nights ezilokudla ehlele ehlane. uNkulunkulu wayesemprepare esamlungiselela esamfihlile emgcinile ngoba kwase kukhona umsebenzi onamandla afuna ukuwenza. uJesu akalenzanga iphutha lokuthi evele kanti akakabi isikhathi sokuthi avele, waqhubeka wahlala kwi-wilderness for 40 days yaze yaphela isizini yokufihlwa kwakhe ngoba uNkulunkulu wayazi ukuthi kumele aqale efihlwe ukuze aqale amsebenzise. Bonke abantu uNkulunkulu asuke ezobasebenzisa ngamandla ubavumela abadlule kuyisizini yokufihlwa. Ngakho ungalenzi iphutha lokufuna ukuvela kanti akakayiqedi isizini yakho yokufihlwa. noMoses ngaphambi kokuba ase enza umsebenzi omkhulu wokukhipha uIsrael ehlane waqala uNkulunkulu wamfihla, waqala wamfihla emanzini for 3 months emfihlile ngoba kwangakabi isikhathi sakhe sokuthi avele. Noma esekhulile semdala waqala wayokwelusa izimvu zikaJethro, uNkulunkulu wayebhizi emfihla ngoba yayingakafiki isizini yokuthi avele enza umsebenzi ayezowenza. Uthi mayisevele sezokhipha uIsrael sekwenzeka izinto ezinamandla nezinkulu ngoba wakuvumela ukufihlwa singakaveli isikhathi sokuthi avele. Engani noDavide wafike wagcotshwa ukuthi uzoba inkosi, wangasuka ngaleso sikhathi wayohlala ehlaleni sokuba inkosi, wathi egcotshiwe wahamba wayehlala wayelusa izimvu. Ugcobo luphezulu kwakhe ngoba waye understand ukuthi ngaphambi kokuba uNkulunkulu akusebenzisa akuveze enza izinto ezinkulu empilweni yakho kunesizini omele udlule kuyona yokufihlwa. Akumele uvumele ukuvela kanti akakabi isizini yakho yokuvela, kuseyisizini yakho yokufihlwa ngoba mawuvele kanti akakabi isizini yokuvela seyisizini yokufihlwa kunezinto eziyophambana ngeke zize zenzeke kahle. Ngakho musukhathazeka uma uNkulunkulu esakudlulisa kuyisizini yakho yokufihlwa ngakabi isizini yakho yokuvela. Mase kuyisikhathi sakho sokuvela kuyobonakala ukuthi sekuyisizini yakho. Ngesikhathi uJesu sekuyisizini yakhe yokuvela wathi ephuma nje ehlane wafika emshadweni kwaphela iwayini. Ngaleso sikhathi wavela washintsha amanzi aba yiwayini ngoba yayisiphelile isizini yakhe yokufihlwa sekuyisizini yokuthi avele. Mase kuyisizini yakhe yokuthi vele uNkulunkulu wenza yonke into ihambe ngendlela ukuze ubonakale. uMoses mase kuyisizini yakhe yokuvela ufika eGibhithe, mayefika uphethe induku yakhe wavela wayiphosa phambi kwaFaro, yavela yaphenduka yaba inyoka nezanusi zikaFaro zaphosa induku zazo. Kodwa kwasho ukuthi uMoses sekuyisizini yakhe yokuthi avele, wathi mayevela eyakhe induku yazidla zonke inyoka zezanusi zikaFaro ngoba bese operate kuyisizini yakhe yokuvela. Kunabantu abafuna ukuvela kanti akakabi isizini yokuvela kuseyisizini yokufihlwa. Ilindi isizini uNkulunkulu akazokufaka kuyona, ungabi nomona nabavelayo kanti kuwena kuseyisizini yokufihlwa. Hlala ufihlwe, ulondwe, ugcinwe noma abanye bengenza izinto kuyisizini yabo yokwenza lokho. Eyakhe isizini mayikubiza ukuthi ufihlwe fihlwa until kuze kufike isizini yakho ngoba nesakhe isikhathi siyofika. Masingakafiki namhlanje bashayela izandla asebefikele isikhathi sabo. Mawungakaphumeleli namhlanje bashayela izandla asebefikele isikhathi sabo sokuphumelela. Neyakhe isizini iyofika. Unyaka nonyaka unamasizini ashintshayo njengoba kuyiwinter manje akusho ukuthi unyaka wonke kuyohlala kuyiwinter. Isizini iyafika bese iyadlula. Nesizini okuyo namhlanje ifikile, njengoba ifikile kusho ukuthi isazodlula bese kufika isizini engcono. Ungakuvumeli ukuvela kanti kuseyisizini yakho yokufihlwa ngoba iyeza nesizini yakho yokuvela. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning. Mega Grace.